Webhuti. Awusho lapho. Bagcine bewuthathile yena umkhukhu wakho lapho. Eyi, wendoda. Abawuthathile umkhukhu wami. Hey, komele siwulandele. Ngoba la madoda siwasabi phela. Asiwasabi ngempela, komele siyofika lapho. Hayi ngoba mina iyanginyanyisa-ke lento abayenzayo yazi. Eyi, inkinga iyodwa mfethu. La madoda adubula azame phezu kwesibhamu mfethu. Ngeke uze uwaqale. Kodwa phela-ke bhuti, beniyithemba. Hayi, singashona khona. Siyodela nathi kodwa eyi, inhlamvu ngisaba nje. Hawu Dudlu, ntombi kaSikhulu. Hawu wangiqatha noSikhulu wena. Hayi kuyafana wena Jomen, wena wasebenye indoda ikushaya phambi kwami awenza next uyini? Hayi, hayi kodwa mfana uyibona nengane. Hayi lapha ngangibambile impela mfana. Kodwa kulo Sikhulu. Yabona uSikhulu? Hayi Sikhulu mfana ngisazombamba nje mina. Uyabona lwana? Sazombamba madoda, sazombamba impela ngoba hayi into angenza yona. Hayi mayifika nje emqondweni wami yazi. Hayi ayingiphathi kahle manje. Eish, sengivele ngacasuka manje. Hey. Yabo lento iyaphapha. Hamba kupepereza indaba buka manje. Uyahlupheka manje ufaka amavesti adabukile. Mpofu ngisho umzimba yonke indawo mfethu ayisekho imali. Ya, yena iyaphapha. Idle yonke imali. Buka manje, sele nje namagolide amabili nje. Cha bafowethu. Ngiyazi ukuthi into engiyenzile iyabheda. Futhi ngiyayisola nakhona. Kodwa kusemqoka mina mengicabanga. Lo mfana lo bekade ngikhuluma naye nkathi ngidakiwe lapha. Neshona ukuthi azange angithathe serious. For sure nawe ubuye uyibonele isidakwa nje into engasile. Ngisho ukuthi mhlawumbe uyitshela ukuthi ngiyadlala ngoba vele umuntu odakiwe ngakhuluma noma yini. Hey welokhuzana. Yakubuka lensizwa nazana namhlanje. Kwenzakalani ngempela? Nabuka nangaka nale ndoda. Niyazana? Hayi. Hayi lutho bafowethu lutho. Hayi angikwazi lokhu. Azane izinto ezimbi mina. Ngeke sizazi wena indaba zenu. Wena unamanga, unamanga. Hayi ngicela usuke uhambe uyoma ngale. Ungame eduze kwami. Kahle kahle le mpi yenu iyaphela nini samukele namagqabaza? Angithi uyazi wena amaqiniso ukuthi imali uyayazi uma cabasha. Uyazi ukuthi imali ikuphi. Iphi imali wena? Uthini wena yaziwa ndim ngoba ndim umuntu wanixelela imali ukuthi ayikho pha so ndiyazi njani imali. Ubukuphi sifunana nemali la sithi sizama ukuhlanganisa imali yokuthi imali kaSikhulu itholakale. Kwamanje sihlanganisa i-50%. Sishoda ngamagolide lawa ayi-2 ukuze sihlangane imali kaSikhulu. Angikwazi usitshela le nto ositshela yona. Wow guys, akufani senihlanganisile yo. Hayibo uMacala, wabuka ujabulile nje. Ngathi uyayazi le mali. Samukela uqinisile ukuthi uyayazi nje. Eish, kahle kahle bafethu khambani ka gore le bolela ka ditšhelete o irelang mangibuza nethime kancane kwenzakalani? Kahle kahle nina kulamalanga seniyiphethe ne? Anisezi enkambini yami. Emadoda, mina ngikhathele kulungu ngibalekela amantombazane, nawe bakuthathela umkhukhu ngapha, nawe bakuthathela izinto zakho, angazi kuze kanjani madoda, ngeke mina ngikhathele ukubaleka amantombazane. Hey mfowami, usho kahle-ke impela wena. Yazi ngendlela le nami ayingiphathi kahle yazi. Yabona wena into yakhona leyo kuphomba ukulala nje uthathelwa kanjani vele into enjengomkhukhu. Yabona ke manje kuyoquphuka umkhukhu nje lapho. Asambeni nje khona manje sifike lapho sishaye yonke into nje lapho. Mina nginqeni vele madoda ukuyenza le nto. Angazi noma mhlawumbe nina lesapho. Hayi asambeni madoda mina ngiyivumi-ke le nto. Eyi. Eyi kona niqinisile bafethu, angifuni ukuqamba amanga. Ukuthi nami angazi ukuthi ngavuma kanjani ukuthathelwa abanye abafana indlu. Phela yami le ndlu bafana, yami le ndlu le. Angazi ngavuma kanjani ukuba ngithathele indlu. Hayi esikhulu. Hayi besisacabanga ukuthi hayi since kuza ilanga lakho lokuzalwa sihlanganise something ukuthi sikuthengele something nama-girls. Alright. No, ngiyanizwa. Niyazi kodwa ukuthi mina angizwani nama surprise. So isikhwama sami sikuphi? Hayi khululeka sikhulu. Isikhwama sikhona ukuthi nje ngisifihle kwenye indawo. Okay. Hayi. No problem girls, ngiyanizwa. Manithi isikhwama sami nisibeke endaweni right. So namhlanje usuku olukhulu. Asijabulise ngama drinks. Oh. School, man. Xolisa ukukuvimba kanje. Make ni sure ukuthi sasekhona lesi sikhwama enikhuluma ngaso. Yebo, sikhona, sisure. Very sure. Hayi phela ngibuza ngoba khona enye indoda ke ngahlangana nayo nje ithi ithathela amanye amantombazane isikhwama esinemali. Ya, suyakhuluma manje mfethu. Avele nisambeni manje sifike sishaye zosani laphana endlini. Sishaye wonke umuntu bese siyaswasiya kula amantombazane lawa ya. Yazini madoda. Sivele senzeni asambeni. Senzeni. Va tiva yini ku baza mina vana na va tshembi vanhu lavona ku na delerana ntina nwani ku ni lava xikhwama va suka va dansi va sekisi a ni va tshembi vanhu lavona. Hayi Muvhango, isikhwama sikhona sinaso isikhwama. Ah, yazi. Ah, musani ukuyikhathaza manje. Isikhwama sikhona. Abahambi labantu labo kanti sambeni siyajabulisa sikhohlwe. Hayibo. Savelelwe mina siyale hayibo. Yini manje lezi zinto lezi? Eh ndoda useyisa namanje. Usathi yini le? Kahle kahle uyadelela lokhu kumhlophe lo. Ngifuna wena omhlophe wena. Ngifuna wena. Hey maninike bafana bami, ngiyanibona nize ngempi. Asingene endlini ngiphume bafana bami nezwa. Hey wena, hey ndoda, hey. One side, ndoda. Emuva lapho, hey. Dlali. He. Sehlela umoya noma sathwasa. Silingo phela lesi. Hey, kahle kahle nina lapho. Niyaphuma ke namhlanje lapho. Mkhukhu wamfowethu lona. Uthole zima nje ngani. Liyabuyela kini le emjondolo le. Kowenu le. Yobe kuzwakeleke madoda. Ikwami la. Ngeke ngizoxhatshazwa yini kwami la madoda. Fanele nikwazi lokho. Azi. Hawu. Oh. Selande impisi zakhe lona. Zwanini-ke bafana bami ngitshene mina. Asindawo. Ngisho ningenzi njani siyindawo ezo sofela la. Anenze nikwenzayo ngisho ngasho nashane futhi futhi. Nakho nakho-ke mfethu sithi eya eya sithi eya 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 Sizinsizwa thina ubani obengavuma uba ikhotha qobo. Naku ngilunywa ibiba naku ngilunywa ibiba badlala abafana khona bafana. Hey, ezinkabi zibone ngathi siyadlala nje lapha. Eh? Shaya. Hayibo, washaya ngempela. Ah, Mubango, fana kithi. Yeah. Hayi. Angiwathembi impela la mantombazane ukuthi asasiphethe lesi sikhwama. Angizwisisi nje kahle indaba yawo. Hayi na mina vanhu lava ni va tshembi lavona. Sivera loko ni te ni landza xikhwama vo suka va dya hansi. Like a ni va tshembi like mali leyi va yi lahlini mali leyiwani. Hayi, akuhluphi. Ba right behleli lapha. Yeah. Leya iphanish yabo yiyo ebafanele. Bazohlala lapha, akunama drinks abazowathola. Yeah. Akunama drinks abazowathola up until imali yami ibuye. Ma ingabuyi la mali leya Mubango. Yeah. Ngizobanquma one by one. Angizuhleka nje nabo. Natwisisa. Hayibo hayibo, yekani ukusidumisela la. Nakhona kunini simile la? Usikhulu kunini asilindise la? Yekani ukusidumisela la. Yebo. Awungitshele lana ne. Wena kanti wena nesikhulu sakho kwenzakalani? Isikhulunyana isikhulusinyana wakho la kwenzakalani kanti? Ihlanganisane kahle la. Cha bafo lento inje. Isikhulu from kudala sazana mina naye. Nje akazange angidisappoint nje. Mina naye sikanje sinosikhulu. Samathe ngoNoli. Hey bafo, angikuze kahle phela. Kahle kahle ukwenzelani lesikhulunyana wakho le? Emina ngakwenzeli yona. Ukwenzelani? Angitshele la. Angangena enkingeni uzoba khona azongikhipha. Nje sekufana ukuthi ubaba nje ukimi, ubhuti. Siyazalana. Ayi, ngiyakuzwa bafo ne. Ayi. Naka abagele wakho mfethu, ithi mina ngihambe ngendlini ngizokubona. Ngifuna ukujima la kwenza something ngapha ne. Ngiyakubona. Asayiceda bafo. Hayi bo wena wasike wasibuka kamnandi kanjena yini kwenze njani? Hayi, ayikho le nto le ukuthi usibuka kamnandi la. Oh, wendoda. Konje uthe khona ubhuti okutshele ngokuthi bathathele amantombazane imali. Obani lapho? Ayi wena Samkelo unenkinga nami shem ayi sendiyakubona ayi sure. Ya nanoma nginenkinga nawe. Ikuphi inkinga? Angikusaphi phela mina namanje ngayifaka impama. Uyathanda shem lokungisabisa ukuthi uzongifaka ngempama. Shaya phela sibone hawu. Kahle kahle. Manje. Hayi nawe usuke usabisa. Hayi. Ngathi manje senikhohliwe ukuthi nenzeni ni. Ngamtshela phela manje usikhulu. Ish, Toyota mfethu, ngicela usitshele ngalabafana bathathe isikhwama semali. Uye ukusabisa. Phela nani niyazi ukuthi kumele ningenzeleni ukuze nginitshele. Hayibo. Ya. Kahle kahle nina le mali le mina niyilahlile. Ilahlile angithi. Ngitsheleni iqiniso phela. Mina ningangifaki. Angazi imali, angazi lutho, angazi bani, angazi lutho. Ewe ke imali ilahlekile ke so sitshele bobani abafana sihambe sobalanda ngoku sitshele ke. Hey niyabona-ke bafethu, hayi sizingqwele impela bafana. Yabona-ke manje sokushota zona lezi ngane lezi amantombazane lawo. Hayi mina ngisafuna-ke impela. Yabona sesishayelezi ezinkulu zakhona. Hayi bafana mina ngeke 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 bafana ngeke. Hey! Hawu wena futhi usufuna amantombazane awusamfuni usikhulu. Hawu ushaya kanye mfana ngifuna yena naye. Ngiyamfuna naye ngibafuna bonke nje vele. Hey. Omadoda. Yazi ngine-feeling ukuthi la madoda azobuya. Macabhasha, uphile kahle la ekhanda. Yakhona ucabanga. Lo muntu uzomtshela usikhulu ukuthi isikhwama silahlekile. Oh. Kahle kahle silahlekile lesikhwama. Yo, okay ke silahlekile ke isikhwama. Cela usisize ke ukuthi sosithola kanjani. Uma ungasitshela nje ukuthi abobani sizoya kubo. Yeah. Yeah, futhi nani nina niyayazi condition ukuthi kahle kahle ngisebenza kanjani. Hayi phela. Nathi ngazathi uyakhohlwa ukuthi izobe usenzeni. Nathi singakhona ukumtshela usikhulu. Deal. Cause nawe uyazi usikhulu akafuni ngathi. So akube i-deal. Usitshele ukuthi abobani abathatha isikhwama kube i-fair square. Hayibo, kanti unenzeni lona? Hawu, unenzeni manje lo? Nami ngilost. Hayi, kade ndayibona lento le. Hayibo nithi nizomtshela usikhulu. Hayibo ningayenzi leyo nto. Bukani manje ngizonitshela yonke into enifuna ukuyazi. Yabona labafana laba abafana abahlala lapha kuloya mkhukhu loya ushayina kakhulu. Laba bayi-3 abathanda ukuzenza amaZulu nje kakhulu. Yeah. Iyona lawo. Oh. Nami bengike ngabasola labafana. Cause lo mhlophe ngimbonile yena. Ebhize etasatasa la amantombazane edakiwe futhi. Yeah. Uyeke loyo neskim sakhe, bandla lakhe uye loyo. Yazini bafethu, singabe sisapholisa ke amaseko. Ngicela sibalandeni. Hayi babalani. Hayi babalani. Hayi wena. Sazoniphinda. Awurelate sithando sami afika kahle senginendlu. Hey kahleni nokuphapha oqala nasivalele ekhoneni nashaya. Ehena bhuti, futhi kona lokhu. Ah phela nginisabe ngisanganiphinda namanje. Batshele wena Cho. Hayi kahle. Awungangibiza umngane wakho, angisumngane wakho ungangiphaphile. Hey, ngathi ziyakhala-ke lapha. Kahle kahle uphi usikhulu wena nina? Ake ningitshele uphi usikhulu wena? Kahle usitshela ngosikhulu. Size ngento eyi-one la. Kahle kahle nina nasijwayela nina. Nithi sathatha imali yenu. Asiyazi imali yenu. Kahle kahle nina nizoyisutha induku namhlanje. Nawe uzona relate ungifaka phakathi kulabo abantu. He bana. Kahle kahle asizange kunina la. Baphi labafana abahlala la? Sifuna bona. Baphi abahlala la? Hawu, usho nize kuthina-ke phela. Ngoba yithina nje esesihlala khona lapha. Qinisile bhuti. Yithi impela ke sihlala la. Kahle kahle mina niyadelela. Thathani la. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Hey, uyabona-ke manje singahamba-ke. Sifuna usikhulu wakho-ke manje. Sikushaya kancane lo. Fana sikushaya sikushaya bese sikufaka into ecijile. Manje ucabanga senzenjani mfowethu? Ngcono udubule wasana, udubule wasana, dubula amabhodo, dubula amadoda, udubule amawindo, dubula nje ungakhethi, ungakhethi. Nithi bayenenzeni labafana laba? Ee, ba re bethile le rona re le so ba re bethile gore ba ethamphana e. Ku ri kahle kahle ku le ku hembiweni laniwani. Va kwini lavan'wana loko mi ri laniwa n'wina? Nini? Imali yami kuphi? Ayi mina guys sengiyamtshela manje usikhulu. Ey imali, oh my God. Bayithathile, besihambile sasalwa nabanye abafana sicabanga ukuthi mhlawumbe bazothatha imali yethu. Gone kanje imali. So cela usixolele. Oh. Nithini? Sukumani! Yabona mina angazi lutho, angazi mali, angazi lutho ngemali. Hayi sikhulu, ubekhona nawe, ubukhona, hawu ungaphiki la. Cabanga ukuthi niyazi ukuthi ukukhuluma ngokuthanda namuhla. So kusasa lokho kusayo imali yami ngiyayifuna. Kungenjalo ngizonquma one by one. Angidlali nani. Balibasa. Lesiqiniseko sokuthi bakhona abantu la ngaphakathi. Hey mana wena sweet. Sweet ubaba wehlula abantwana. Lalela-ke uma umalimaza. Dubula kwaso. Dubula nje sadubula. Uye umgwala, mfundo nje umgwala. Kwenzakalani ke manje? Laba obani futhi? Sikhulu, yibo labafana, yibo abathatha imali.